ngizogaya isijefu sakho umuntu wami mayekuye ungazonena ngithembisa ngizogaya isijefu Kwenze bovu mhlobo ngesikhathi sokudlala vaya Ngikuvule kancane ngenze njani-ke manje Basambe bantu bangahlali khona bavakashelayo ufunani lo la endlini manje ngoba manje sekumele sinakane Tshena ehlisa umoya semashila shela ukuthi wena uzange nje uyithola uphahluka angazi awukazi uyabona nabantu bayakuvakashela lapho bakuphathela amakhana nafisa bakuphathele wena kawuli bagaye imali bagaye izinto ezigrand bakunikeza uthando labantu labakukhathalele lolu cingo lolu ilona ongasilahlekisa ngomkhondo obalulekile akudingakala ukuthi ngibambe nohleze ngithembekile kuwe kuphela futhi siyofela ethembeni Manje ungithola? Mfikelele abuya kumina mawuthola la message Yazi ngicabanga ukuthi usasekhotho kwamanje. no ngimkhokhela enough man ukuthi angasangilindisa Usho ukuthi ngabe ukuziba ngamabomu nje. Mzulu buya kumina man mawuthola la message Usufonela bani ke manje? khona ukushaya amanzi lana Yini? kanjani abantu abawu3 incingo zabo zivaliwe ugeja uNkazumulo nomvikeleli Ya, bona kuyasolisa njengamanje. ya nesho bakhona ukushaya amanzi anozothola manje lezi njalo ezibalimazile what if zimbulela umzulu wami Nkonzi. Njengamanje akumele ke ngabe uyayiphithizelisa ngale micabango nayo ingqondweni yakho. Lo muntu uzobuyela kwena mangabe ethola isikhathi. Mhlawumbe eqondene. Lalela ke. Ngiyazi ukuthi yini mina engayenza ukuze uzizwe kangcono. Kuzelela zonsizwa kuzelela abo bantu Let's do it. Bathi udlima idlala ibeat ngathi sefemen sashisana sagraba. Yalo ngani lapho? ya Akusheshe mfethu akusheshe. Wendoda kuyalunga ngani lapho? Awukeje kade ngikhuluma into eyodwa ngikutshela nje ngathi kuyalunga angunike isikhathi esincane hawu Kazumulo. Sheshe mfethu. Hawu, isikhathi asikho. ngiyeka yonke le nto Sheshe. Hawu. shoda eyodwa la iwireless Shesha phela mfethu, shesha. Hawu. Let's phone. ya ngizobona kanjani la shit. screwdriver Kazumulo. Hayibo. Hawu. Shesha mfethu, shesha. Hawu. Kondil. Me. Kufanele sihambe la masinyane bangaze bafikile abantu. Siyabonga kakhulu. Thank you. Azoke. Shap. Myeni wami. So Ngeke ngahamba phela ngayokubheka lapha endlini cabanga. Oh, okay. Is that right?
Yini ongasenza singabikho right? Hayi ke uzojabula ukwazi ukuthi ngifonelile leya restaurant laphana Oceans Mall. Ngayenza i-booking ye-dinner yethu namhlanje. Oh, I think ngifisa ukuya kule restaurant. And into engijabulisa kakhulu ke ukuthi ngizothatha ithuba lakuswanka. Oh, kuyaphoqa ukuthi ngibela ngoba ngibambele mina enhle nje sikhuluma. Hawu. Kanti ubungasho ngeni ukuthi i-day off yakho namhlanje? Angizwe wena phela uthe ngenza amalungiselelo. Yeah, bengisho njalo kodwa kumina enhle kunento ekumele ayi-attende nami kumele ngi-attende ispace sakhe ke phela la ngikwazi ukuthi ngiqhubele usuku lakhe angithi. Hawu, usunawo nje kunento okumele uku-attend. Uke wangicabangela nje kodwa uthi mina ngizosizwa kanjani? Okay, sorry ke ngenze njani? Yonto oyifunayo ngisileyo. Sorry ngiyaxolisa. Hawu. Cha, akuyona into engiyifunayo leyo Sibu. Ngifuna ukuthi ungihloniphe Sibu. Ukungicabange nami ngaphambi kokuthi wenze isinqumo. Angithi ngiyasho nje ngithi sorry ncese. Ngenze njani ngiyeke umsebenzi mazwana. Ngiyeke umsebenzi ke sihambe ke siyotetemuka le ma restaurant. Bakusidonto yakuhlula ukuthi uunderstand ukuthi ngiyindoda ebusy. Angazi mina ngenze njani. Kusho ukuthi kumele uyithole lenye indoda ke ngolalusha ngikona kokusiza lokho ke. Hambe no spend isikhathi nayo ke. Hayi mina. Ngixekeke masifika la. Uyangizwa? Oh. Hayibo. Siwayikho fele into yenzayo. Wena ungazange usigcina isithembiso sakho. Kodwa manje lento uyijika ngami engathi mina umuntu omubi. Ngenze njani ke? Ngizenza into engeyona ke manje. Hayi, kahle bo. Kanti unjani nje? Hayi, wena. Kahle bo. Yazi angimazi lo muntu ngimbukayo njengamanje. Hayi, kanti umazi kahle ke. Sibusiso remembrance makhathini. Obusy. Wena nje kumele uunderstand ukuthi indoda ibusy. Kwaphela. Phela ngeke mina nginoke ngichaza njalo ngiyachaza nje. Hayi. Come on. Oh. Wena wakithi. Ngithi angikunike. Nazi isigqoko sikaGeneral. Ngoba ngiyazi ukuthi la uyakhona. Nawe uyofika uba uGeneral wakho. Ufika uba umholi omuhle kabi ngibanami. Hamba kahle mbozo. Subahamba lapha. Siwathola bonke. Akuthembisa. Bathola. Na, ngibasajira. Labo bhaka lawo becishe i-check A1 kodwa le enisa active so singibambile sokufi. Nesiqiniseko sokuthi ibona lapha. Yeah. And abekho kude mhlawumbe 20 kilometers. Sibalane ke. Weba phethe ngithi impilo ayikho lula. Lento enyenzayo ngeke ilunge. Lena bafana ngathi ngithanda ukukhuluma. Mina ngizokushaya ibomvu phela mina ngitseza. Weba phethe ngithi impilo ayikho lula. Lento enyenzayo ngeke ilunge. Lena bafana ngathi ngithanda ukukhuluma. Mina ngizokushaya ibomvu. Hey mina ngitseza. Hey nafa. Something
little bit. Tell the state press and my best for where it be. I don't need a journalist in Abayaziyo. Lo mfana. Yabona ngiphethe inyama engasomphansi webhodi ngiyilande kumacingwane ichunu. Namhlanje sodla silale. Imake bhuti uselapho nesicelo la mntaka baba. Yabona mawuthi ufuna ukuthatha amantombazana la hostel uzomena nambeni ehlathini le ngaphandle. Mangabe ngiqeda bhuti ngizopheka mina. Ngithe cha. Mntaka baba into yokugcina lengiyicelayo kuleli sonto ngiyacela. Kunandaba le mfana. Manje bhuti uzovuma ngempela ukuthi umshana abamosheke nje kanjalo. Uyazikhabazela. Ngikhathazekile la ngawe bhuti mina. Ngoba kade umatasa la ukhandana nompompi manje uyabuya bhuti uzopheka. Ukhathele. Yazi ngicabana awubambe la mntaba wehlela ekumama ngichaza ubambe inhloko lapho uthi kumaya mbijana. Bese uba yisolami bhuti mangakuthi uSholiphi vele uyathushuka. Uthi ngizothi nje wanya into ezoshesha. Angitshela wena. Indaba ophethe amantombazana ngayile emahotel njengonke umuntu. Wona njalo abaphethe lamantombazana akho waletha la hostel la. Ngifike nenze la manyaleni kule ngubo kumele ngibuye ngilale kuzona futhi intambama phuphisa imithi yami bazongisanga. Lalela. Nawe bhuti wavuka ngesinanakazana. Ngizokwenzela into ekanje. Futhi ke nawe uyabona mntaka baba ngumacingwane manje ake ngithi kuwagijimisa mfuthi amakhehla komacingwane ngiwenza ukuthi ahamba kanjani bamba. Soke la. So. Suka nini madoda. Asinda nemali yami. Iyona le ndawo General ngithi. Sekudala ngagcina. Awusuka nini madoda. Ayo. Awusuka nini madoda wamuhle mhlaba sesigoduka. Siphala phala. Sithando sami. Aphila wethu. Awusuka. Ayi. Awuyini manje mama? Cha ukuthi bengifuna ukuthi kube noshintsho nje oncane sithi ukuxoxa mina nawe. Ungakhohlwa phela angazi lutho ngawe. Yabo angazi noma unabo abafuni noma odadewenu. Unabo kodwa? Mama ufuna sikhulume ngale nto manje? Why not? Ngifuna sikhulume ngakho lokho. Yabo ngilethile nje la izinto ezimnandi. Amakhabo sithando sami. Kuzoba mnandi ngithembisa uzo-enjoy. Yeah. Buka. Izinto engikuphathele zona. Imake mama. Awufuni ukushwabanisa namama Shidi? Hawu, ngiyakuthanda yeso. Ngiyakuthanda kakhulu. Kodwa wena njalo mawuzongibiza la nihlezi ufuna ukulala nami. Uyabo ngifike nokudla. Sihlale phansi sidle bese ke siyazana kangcono sixoxe. Ufuna ukukhuluma ngani ke? Uyabuhlale phansi kodwa? Ay. Awubheke mama usuvele wakhuphuka kanjani ngalomkenenezo wakho. Azivele senze isigidi esibhekana intombi. Uyasibhalela ithuba lisaveli njalo ngoba uma ihlala la. Uyabo? Uma wakho angazi ngisho omningi ngaye. Okusho khona ukuthi siyadinga ukuthi kumele siqale sikhulume. Baby soyakha kanjani le long term relationship if kwenzeka kanjani? Long term? Yes baby, long term relationship. Kanti wena ucabanga ukuthi sakhani lana? Okay. So,
Uzongitshela ngani ke? Angimtsheleni ngempela ikhona enye into esiyaziyo ngale mgodoyi le. General ngaphandle nje kwalezi nje abasebenzisana nazo hostel lutho. Sholo bani? Labo usavulo labade sebenzisana noKazimuli. Manje ngiyayibuza General ukuthi mawukuthi labantu bayifihle laphayana. Uyazini. Cha ukuthi uzomela ngifonela amantaliyana. Sibhekele abantu. Bona nina. Ufuna nami niyobathola. Awukuthi agoloza nesipenso sokuthi baqhitha ubuqhopho. Akuleka sijenejene. Sobuya nabo. Bakaba ke Jobani ngizihamba nawe ngoba sazi ufike sithole nabaphambili. Lalelani nesiqiniseko sokuthi aningiphoxa. Ngithembe nina. Kuleka sijene. Ngcono umuntu ufaka ikotoyi. Aze wasibone la. Hey. Hey, Geja nawe awume Geja. Yazi umuntu akakwazi nokucabanga le mkhilingwane oyenzayo. Iyangithusa mina yonke lento mfethu. Akwazi lokho Geja. Sowenze njani? Geja ngizama kona ukucabanga la angazi ukuthi sowenze njani. Hey. Mubhebo senzani mabesithola abantu? Geja, bazosishayela izandla, basenzela umcimbi. Bazosibulala labantu uyabazi Geja. Babulala abantu labantu laba konjomani. Babahenga 2 abantu. Bacishe bangibulala kwayini. Bazosibulala. Ngiyakutshela. Asikwazi ukuthi ukuhlala kanjena mfethu. Nomphela nje. Geja ngazi ukuthi ucabangani kodwa noma yini oyicabangayo. Uma ukuthi ihlanganisa ukuthi kumele siphume la. Uzohamba wedwa ungishiye mina la. Angiyindawo. Angisho ngithi asibuyele emuva kodwa mina. Manje pho ucabangani? Cha mhlambe sihambe sehostel mfethu. Ke siyocasha khona isikhashana izithu kubodla yonke lento. Awuzi, indaba khona wrong yini ngokwethu? Hayi. Angilambile. Oh, hayi. Kulungile ke. I guess usuzodla later. Kulungile. Hawuyazi, khona enye movie ngifuna ukuyibuka i-rom-com movie ngifuna ukuyibuka nawe. Phela singayibuka kodwa mongena nkinga. Kulungile. Okay. Ayike question la ndeni. Mhlambe ngingalithatha. Alekho. Ngiyabheka. Susela. Baby, uzoyithanda le moment ngiyacela. Can't wait. Ngicela bandla baby ungenzele iteyi. Ngicela. Yes, something right, yes. Oh. Yabo le exercise soyenza la ilula kabi ngeke uzohlulwa into elula ngiyakwazi. So wena uzotshela mina izinto ezo3 oyithandayo ngami mase mina ngiyakutshela futhi izinto ezo3 engiyithandayo ngami. Okokuqala mama ukuthi engikuthandayo ukuthi usuka sami ntokazi. Awusuka. Okay, okunye Engingakuthandeka ngale ngubo indlela ekubamba ngayo. Ingakho ngivele ngifuna ukuyishaya phansi nje noma uzalana. Nice try. Kodwa baby ngifuna into esuka enhlizweni. Ngithanda indlela oqotho ngayo. Like izinto ozenzayo zenza ngenhloso. Indlela omnakekela ngayo uSgidi ingenza ngicabanga ukuthi abafana bethu bazoba nenhlanhla kuba nobaba njengawe. Lapho qinisa lapho baby. Yo. Hey, what one sees sithando sami. Lapho. Aw, qhubeka phela. Mix.
Bali, hello. Oh, danki Smakade man waphendula Mbalendla. Umkazimolo, benokhetha. Bamkonzi, bengakubaboni indaba babukuzelana. Hayi man, imini yonke nje ngiyabathinta amafoni wabo avaliwe. Bobabili. Ayi kufani-ke nabo lokho. Mina nje umuntu engimzamile wangiphosa ezihlahleni bekungiKazimulo kuphela. Azange ngenze nje emsebenzini. Ayi cha lutho. Kahle kahle nje bonke bavele banyamalala ngathi khona isikhonyana esibagwenyile. Ngisho uma-1010 nogeja amantaliyani kwasana. Uma-1010 ke yena nje uzonyamalala nje kufanele ngabe isitock kade sikhokhelile lana. Iyo wathini kwena ma-1010? Hayi cha lutho. Akakhulumi lutho olutheni nami. Kodwa ngingasho nje ukuthi into engiyinothisile ukuthi hayi unolaka nje kulezi iy'nsuku ngathi khona okwenzakele noma akuhambi kahle kodwa nje khona into erongi. Kanjani? Angeke ngize ngazi baba. Phela laba bantu nje uthi uma uqhamuka bathule bathi du ngafuna ukuthi nathi basakhela nje amatulo ukuthi bazosijuqa kanjani ngentambo. Mbalendla. Ngicela ungenzele ifavor enkulu. Hamba uye lapha ekhaya uyobheka nje ukuthi kwenzakalani. Ngeke bamkonzi ngeke ngiyaxolisa ngiyakuhlonipha kodwa nje ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngihambe ngiye lapha kaMhlongo. Uma-1010 mephela mangasefike laphayana angifice ebona ukuthi mina kusho ukuthi sengiyampimpela nami ngiyazi acabange nje kabili ukuthi nje avela nje anginkingi. Ngicela hayi njengomphathi wakho. Ngicela njengomkhulu. Ngicela ungibhekele ukuthi uNkazimulo khona yena lapha. Angeke baba ngeke ngikwazi mina ngizofike bese ngithi ngibekwa yini laphayana sengivele ngiqhamuka nje ngitheleka. Zama noma yini uthi mhlawumbe uzocheck istock noma yini. Ingane nje mawuzokwazi ukuthi umbone uNkazimulo. Okay, kulungile ngizobona ukuthi ngenze njani. Lalela Mbalendla. Ngiyakugwaleda big time. Uyabona-ke manje ngeke nisayenza lutho Uzangikhombisa ukuthi bengikhumbula ngana awusuka. Futhi Salam. wena ubekwa yinda ufuna ndala khuluma